Yebo, umhla ka-23 namhlanje. Yebo, umhla ka-23 wabona ubuye nani Derek 23 so 1 July usazokhipha-ke usabe nazo nayi ukhiphe wasakhiphe zibonakale lezi zinto nazo nawo ama-receipt okay wasakhiphe umhla ka-23 July is this day 23 July. Yebo wabona manje nazi lezi zinto kusewona umhla ka-23 July Thursday 23 July wabona uthengile uDerek kusho namhlanje wathini powerful average just lacking accuracy. Powerful average just lacking accuracy. Okay, nawo TikTok utholile bandla yabona TikTok naloyana awutholayo owu-right bandla usake uspecial owu-right onganokutho yabona wadla nje kamnandi sekuzobona upelepele ukhona nawe wabona ushukela uthenge ubani uthenge 1 kg namhlanje yabona uthenge 1 kg Derek yabona na nobisi athola nobisi lakhe senga nesicupho namhlanje nazi nesicupho yabona nanensipho ngaphansi yabona powerful average just lacking accuracy. Okay, angithi yakhumbula ukuthi uDerek une-rice lakhe okay wasize kuyiliphi sisheshe nakhu Nestle Cremora Saket 15.99 nayi le Cremora bheka phansi upside down manje yenze njani okay yabona uzodlela itiye lapha mnandi kuzoba manya super sheba 50 gram 649 now super sheba ileli sobho leli uthe akakashintshe bangamjwayele edle ochakalaka wabona kuzoba Crinco T-Bex 26 is 13.99 nayi Crinco bantu ithengile uDerek kuzoba Rainbow no Imana Cubes 6 is chicken 5.99 nayi sekhona futhi nala kapheli nya ayikhumbula leya uzokuveza nakho uDerek meqeda la kuzoba Rainbow Kitso khona kg 12.99 nawo special nawo Kitso bandla hayi basizakala wehla hayi wosigcila futhi 20 rand ngoba lento isafuna ukuchuthwa wabona kuzoba champion dual action toothpaste no toothbrush nayo champion yabona isicupho sengine isicupho sakho Derek kuzoba sunlight laundry soap 8.99 nayi yabona le nsipho yakhe vele phela le uphathi uyithenga maseyodayisa ethawini lenuka kamnandi uwasha nangayo le wabona kuzoba Hullet no Hullet sugar 1 kg konje bengisayichaza secathi 24.99 now Hullet 1 kg ushukela 24.99 yabona uzodlela itiye lakhe kamnandi uzoba chili green packet 4.68 now uthengele lona upelepele wabona chilies kuzoba mningi futhi othophamizi ngeDerek yabona mningi yabona kuzoba onion per kg 12.22 cent now onion ayabiza ku anyanyisi kodwa vele phela kwenza ukudla kube mnandi yabona u2 nayi price yakhona u2 12.22 onion baxola abantu ngingaveli kahle kuzoba tomato jam packet per kg 5.68 ngcono kutamatisi uze washo uDerek uthi kube ubazi bezothathe u3 phela vele sifike siyifakele mase beyawukala yabona kuzoba Chick Save packet milk ngawo ilo plastic wa Chick Save kuzoba cashback uthathe 20 rand cashback bandla senzelwa nje ukuthi ayigibelele uDerek okay so right usho lezi zinto zibe umalini 113 or 119 kahle and 50 waselo 20 rand cashback kwasoba 139 rand 50 yabo idate umhla now isikhathi osiqala ngesikhathi wabona is 32 second 13 minutes away from 10 32 second 13 minutes away from 10 kuzoba 2026 July 23 hayi ngoba akukho ukuqhaqhazela uDerek engathukanga akaqhaqhazeli nje kulona ngabe mhlawumbe uyidumbe ngasho ukuthi idumbana kodwa hayi akasabi ikhona into engiyisabayo yabona 2026 July 23
Okay, hayi so right baphile sebephila abantu powerful average just lacking accuracy. Powerful average just lacking accuracy. Okay, awuzoveza amazwibele senza nalo shatini wakhe yabona uzonza lo shatini wakhe kamnandi ngoba seveza ku Derek. Okay, so right, selibekile manje i-rice yabona. Selibekile i-rice lakhe. So oh, ubona ke ku Derek ukuthi uyaseveka amanzi lawo lo. Yabona selindele ukuthi achuthe. Selindele ukuthi achuthe. Wabona ukuthi uyaseveka uDerek, yabona yiwona lamazambane aka-check save wabona. Sekhona ila wathenga. Wabona ukuthi awakapheli inyanga likhona sekhona elilodwa. Wabona. Kodwa lona akazulu ngicathi uzolenza kusasa, ufuna lenze kusasa. Esenzele ukuthi futhi aphinda enze ushatini wabona. Ufuna nje namhlanje afake ilona enze lenyaka bese efaka uanyanyisi. La uzoqoba uhafu. Fake uanyanyisi la phakathi, afake nesoba, afake neNorox. Bese ezenzele ushatini wabona. Yebo shibe siningi leso noma engalifanga zamazambane uzobe selipheka kusasa esenza apheke kusasa izambane xaphe izambane afake lesopo afake iNorox bese nje adla kamnandi yabona uyayiseva uDerek nje obesho nje uzozama ukuthi avele uDerek kodwa kusasa uyangena ke live noma kanjani uzongena live ekseni nabe live khona ezovula nalelo laptop yakhe ekseni nje uzobe live amadatha amaningi night uzobe live ekseni navuke noma ngo-3 uploadela ama-video bese ngena live uzobe live mhlawumbe kusuka ngobani asithi nje ngo-5 ya kusuka ngo-5 kuya ko-7 ekseni nabe live uDerek. Okay, so right, powerful average just lacking accuracy. Okay, so right. Akaligcina usiko uDerek, akaligcina usiko wabona nakho usawayo seyifakile ngifuna athi ukuphola kancane lamanzi bese ziyachutha bese ngiyachutha wabona. Okay, so right. Mhlambe phela ungazi abona izenziwa kanjani usuke ngichuthane ngifaka kanjena bese ziyachutha yabo zisala sezikanje yabo lokho ngathi kumhlophe masoyichuthile. Okay, so right. Yebo uyabona le rice lakho uMadesi selivuthiwe lona nathi selivuthiwe nazi nelo usethe kuyicengaka ubona khona ngakuzwanga nje kahle uthe kwachitha amanzi usefaka isobho nelo no-anyanyisi wabona kulezi nyawo. Hayi kodwa-ke hayi akukubi kangaka kunokukabi sezokwenza ushatini kuzoveza masenze ushatini yabona nayo sethakho sezokwenza ushatini uDerek bese yaveza. Okay, hayi so right. Yebo nangu uDerek bandla kusewona umhla ka-23 sisaculana lolu verse ukuthi powerful average just lacking accuracy. Powerful average just lacking accuracy. Okay, hayi so right. Mbona mfana omuhle kakhulu uyangithola live kusasa ngilive uDerek wasalindile vele uzobe veza kanje angithi unetiye lakho uzobe iphuzela itiye elinobisi abo senzela lokho nje ukuthi angene nalokho ngoba phela umoya ngajabula uMadesi mengene engenayo into azoyidla uzobe iphuzela itiye yakhe elinobisi wabona. Uzoveza-ke lana uDerek esenza ushatini emasephakile nje wabona uzobe seveza-ke uMadesi Deriko akakabe live kusasa uzoba nje live yize-ke bandla kuba mnyama angithi le group yakhe ayikhanyi ngendlela ejabulisayo kodwa-ke phela-ke uzobonakala kancane bangadini abantu ngoba nayo igroup yayikhanyisa kodwa nje akugqami usuke evule nekhethenisi futhi uDerek wabona usuke livulile ikhethenisi kanje wabona kodwa akugqami kodwa-ke hhayi lezi ihlobo sekuzokhanya uMadesi uzongena kahle kukhanya. Okay, so right, powerful average just lacking accuracy. Okay, so right. Awusayeka 4 nje uMadesi lapho endini encane usayeka 4 kulo July sagcine lapho la show khona soke sibone uJuly ophele kangaki. Mfana omuhle kakhulu wabona kuyabonakala ukuthi hayi impilo ikhona-ke manje uyadla uDerek. Okay, hayi uzoyidlela ushatini wakhe wabona-ke uzovela ey'nyinti uzobe emuhle engagezile-ke ekuseni njengoba ezolala edla ushatini phinde avuke ngetiye nobisi abona uzovuka emuhle kakhulu yabo ukuthi namanje akukho nje okuningi egazini uMadesi lo ngokubani nje ubuhle bendalo neDerek azikho izinto sengisho nobisi alisekho egazini irama wabona kade ayigcina kodwa uyabona nje ukuthi uyena njengoba ezodla ushatini-ke namhlanje ayiphuzele itiye nobisi uzobe emuhle nje evuke ekuseni uDerek. Okay, azomthola live uDerek kusasa. So right lapha ku-TikTok live. Okay, so right. Yebo sewona kumhla ka-23 wabona sephakile uDerek wabona nawu lo shatini awubandla wabona powerful average just lacking accuracy wabona kusalile futhi uzodla
akazi noma usazodla namhlanje, mhlawumbe uzovuka ngakho ekuseni ngesikhathi se-live uzobona uDerek abone ne-rice seningi, uzobona mhlampe mayezizwe ngoba kunetiye phela, itiye lizomsuthisa kakhulu ngoba isikhathi sobani manje u-2 manje ikhathi yabona. Mhlampe kungenzeka ubona phela kugcwele phama, kungenzeka asuthe mhlawumbe uzovuka ngakho ekuseni uzobona uDerek, kodwa ekuseni nje itiye showcase uzobe eyiphuzile itiye live, nalo itiye lakhe elinobisi yabona. Okay, so right akakadla nje itiye izolenza mase eqedile.